Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mayeni ubuyile Instagram, ubuyile nebhizinisi. Ngimchazelile before. Sibonile futhi Uthando Nes'thembu Mayeni's fashion collection ebivele ku season 6 la Mayeni athengisa khona izimpahla online. Indlela engibonile ukuthi ungaplace i-order ngayo usebenzisa WhatsApp. Angazi ukuthi enye indlela eyipi. Engicelayo mina mawukhona okuthandayo iya ku-Instagram page kaMayeni ukuze ngingakunikeza information wrong la mase uyakhala uthi kudliwe imali yakho ukwenzakaleni. Iya ku-Instagram page kaMayeni. Hhayi ke sizowabaza. Waze hot umakamnini ugogo kaHlophekazi. Wamuhle uMayeni. Yabo le yanamhlanje ilena ke engifunayo. Ilotion engisanda ukuthi sikhuphuke ngawo izitho nje zonke zibe ngaphandle khona futhi nalenye outfit engiyithandile. Njengoba ngangishilo ekuqaleni ngathi ibhizinisi mangiziwa komama kosisi kodadewethu ko-auntie sizo supporter fully, but ayibe khona lento esithandayo ukuze sizokwazi ukuthenga. Right, sesidluleke kule ndaba. Uya lapha kwi-page likaMayeni ukhanya yeni ku-Instagram kune WhatsApp number. Imali ke ugodlile ukuthi akudayisayo kuyimalini ubese ukuthola ke ku-WhatsApp usuqhubeka nendaba ukuthi wena ufuna yiphi size bani imalini yonke leyo uzoyithola ku-WhatsApp. Zwile nokuthi uMakhumalo uzoza nezinwele zikanokusho akakaveli ukuthi useqalile akakayivezi nakhona mhla zivela ngisho ukuthi nangumakheyi nezinwele zikanokusho nenze njalo ke bomama. Okunye ngiyabonga isupport, ngiyabonga angiqedi. Okunye nginikhumbuza Uthando Nes'thembu i-TV show. Mina i-TV show angizuye ukukhuluma ngayo nenye futhi i-TV show engibona ukuthi wow izinto ezithile nezithile nje izinto engakhuluma ngazo ziyahlebeka. Ngiyikhulumele ngosaziwayo, ngihlebe ngosaziwayo because lokho ngakwenza kunomthelelo futhi nakwi-bank account yami. Engak-understand umuntu ozofika esezoxabana nami ngendaba engiyibone ku-TV noma nge-character evele ku-TV because ngisho mina angisho ngisho ngababuka u-20 years ogcwele akusho ukuthi yonke lento esengiyibone ku-TV ngiyobe sengiyi-understand, ngiyobe sengazi okungale komuntu ikhamera engekho. Engikubonayo ilokho kuvezwe ikhamera, ngi-eda phezu kwakhona, ngithathe lama-comments abanye abantu. Esinye isikhathi kusuke kuyinto engifuna ukuyi-correcta kwi-comment yomuntu, enye i-comment isuke ingihlabe umxhwele iphele lapho. So leyo yokuthi siyibange please ninje nehlisa umdlandla wami ngoba ngiyasihlebela ngabantu abavela ku-TV show abawusaziwayo. Ngiqhubeke nokusupporta amabhizinisi. Okunye kwenzakalayo mabe update ku-social media because social media nakhona into masivele ku-social media ngiyaye ngaqonda ukuthi izoba private kanjani. Yikho ke nayo sikwazi ukuthi sibuye sixoxe ngendlela yokuthi senze ivideo because uYouTube wona kwenziwa ama-video. Ngaleya kwamanye ama-social media platforms kuyabhalwa kube yi-post kube noma ngabe yini lebizwa ngayo. Thank you so much. Ngiyakusupport. Ngiyabonga angiqedi. Bye.